siyethemba in the house. Ama-graduates ethu ibandla lonke likaSomandla ngiyabingelela egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Ingakho ngihlabelela lo mhlabeleli othi thina siyethemba kuwe njengezwi. Thina siyethemba bazalwane. Ingakho bethi asisukumeni sonke ukuya kuSomandla. Uma uJesu eqeda ukulungisa isimo somkhumbo zamazamana, uma behamba beya ngaphesheya, iBhayibheli lami lithi kwavela inkinga endleleni, umkhumbi wazamazama. Kodwa kwakufuneka uJesu yena yedwa ezokwazi ukulungisa isimo esasisomkhunjini. Ngifuna nihambe nalomhlabelelo othi noma ungawumama ekhaya ushiye kungenalutho kodwa othi thina siyethemba kuye njengezwi. Manje siyemkhulekweni uhlushwa izingane kodwa ngifuna namhlanje uphume uthi siyathemba kuwe njengezwi. Ingakho-ke ngizokwehla ngenzansi ngithi uma yeqeda ukudilika emkhunjini eqeda ukulungisa isimo sasemkhunjini, iBhayibheli lami bazalwane lithi wathi mayebeka iy'tephe ey'nhlanu kwase kwavuka kuyindoda ehlala emathuneni. Thina siyethemba amandla okulungisa isimo ngaphandle kwendoda uJesu Kristu. IBhayibheli lami babehamba iy'tephe ey'nhlanu kuqhamuka indoda ehlala emathuneni. Kodwa lithi iBhayibheli lami yayisineminyaka ihlala kuleyo ndawo. Masibuka isimo sayo bazalwane kuthiwa yayisifasana amaketane, yayingakwazi ukwenzani. Ngisho nodokotela babengakwazi ukusondela kuyo ngoba kwakuthiwa isinodlame ingolaka.
iBhayibheli lami imimoya iyaphakama. Kodwa ifuna ukuyiveza ukuthi njengoba mina ngila I'm the owner to this man. Njengoba ngila yimisa zimthetho kulo muntu. Kodwa yayi-understand into eyodwa eyokuthi nasevelile ungaphezulu kwemimoya. Angazi ngithini bazalwane. Kodwa bengithi sizokhulela ngikhulela isimo sakho sasekhaya. Bese uhlabelela nami wathi thina sethemba kuwe njengezwi. Yamameza indoda ithi ngizwile ngawe Jesu Kristu waseNazaretha uba ngoba kukhulumi yona kodwa kukhuluma imimoya engaphakathi akukhulumi yona kodwa kukhuluma leli ibutho elingaphakathi ukuthi ubani wena ongakwazi ukuthi angikhiphe la kodwa into engithandayo ngoJesu sizoyimkhula kwenu dokotela ethi noma unganemimoya kodwa yena uma esefikile imimoya iyakhothama uthi-ke uJesu uma esekhuluma nendoda sengifikile ngizokhipha wena kule ndoda ngikubeke ngaphandle ngoba mina ngifuna isiqu sale ndoda esiphilayo angaseboleka njani bakho mina ngifuna umama ozokhulisa abantwana bakho ophilayo mina ngifuna ubaba wakho ozokhulisa ingane ophilayo ngifuna mina umfundisi ozokhulisa ibandla ophilayo mina ngifuna udokotela ozojova abantu ophilayo hayi udokotela nemimoya kodwa abantu abasefuna uJesu sekumele hlubeke imimoya usala umuntu sizoyokhuleka abangcwele ngifuna sikhulekele imimoya ephakathi kumuntu ngoba sesiyokhuleka angazi isimo sakho sithini ukuthi uhlushwa yini ekhaya kodwa leyo moya namhlanje ngiyasho sisibhokisi bese iyaphuma wabasebona bamamela dokotela iyayikelela imimoya iyayikelela ithi ngoba sengabonile amandla kuwe ukuthi ungakwazi ukungikhipha kule ndoda angikwazi ukuthi ngiphume la ngayithola indawo engizohlala ngifunela indawo thina siyethemba thina siyethemba esizohlala kuyo dokotela ababukhanyile imimoya iyarecruiter uma ngabe imimoya iphuma la uyoyibeka ngaphandle ikhetha ukuthi ihambe iyorecruiter eminye imimoya